Angona uzazi ukuthi ubani. Hallelujah. Sizothi mase ngibuye ekuseni. So bese sizosakha lesisizwe. With due respect kumadodana anginibeki ngaphandle bantwana bami. Kodwa inyanga yabantu abakhulu. Inyanga yabantu abanamandla. Abantu abakwazi ukuguqula indlu bayenzikhaya. Namadoda amafekseni angathi wabusele abantu besifazane behlwithiwe. Akekubonakala isimanga. Amabhode kungavela impethu. uNkulunkulu ngeke asikisele nje ama-blessing ngoba yasala umngcolo ngabe kulapho. Abantu bangabazibenda bengaqondile. Ingane zingafa indlala. Nangathi umuntu wesifazane kusa nje ehlwithiwe.